Shoshala phela isigwili wabethelwa ngenxa yami ngasesikhathi ebusuku ihayere labantu wa FM. Semfundisi uPakis. Man of God. Awu amen sayidumisa inkosi. Awu. Ukahle Ncebe. Mfundisi wami siyaphila kodwa niyaphila nina? Hayi kushaya umoya ngala, kushaya umoya kakhulu seDurban. Haleluya. Siyawezwa amandla, siyawuzwa umoya wasePietermaritzburg unamakhaza nemfudumalo nayo. Uphethe wonke ngathi Cape Town masifike ePietermaritzburg. Kuye kube njalo Nkosi. Yeah. Amen. Amen. Talk to us. Nazi izinto zenzeka sibheke umhla ka31. Siyabonga kakhulu futhi once again ithuba sesibuyile siphakathi endlini zomsakazo. Mhla ka31 konakele kakhulu eMaritzburg. Sizonxenxa abalaleli, sizonxenxa abazalwane abantu abathanda nje umusic, abathanda umculo ukuthi mhla ka31 kuMay ngo10 ekseni sise Botanic Gardens la izinto ezobe ziboshakele khona. Wow, what a day. Iyasijabulisa lento ukuthi ePietermaritzburg sibone izinto ezinkulu kangaka. Kuzobe kukuphi nendawo? Kuzobe kulapha eBotanic Gardens. Angithi mfundisi manje ngoba isonto futhi sisaphuma phasikeni. Kufanele sichaze lento ukuthi into yonakala ensimini yaseYideni. That's right. Uma abantu behleli lapho uNkulunkulu ebabekile wathi kukhona umuthi engene izeni idle kuwona. Lapha eYideni babeyihlalela ensimini behambaze. Uma kuthiwa iBhayibheli kumele babehambaze literally babenqunu. Kodwa iglory yayibasithile ukuthi bangabonani. Then ke kwase kungena isitha khona ensimini sabadeceiver saqala isono. Yeah. Na uma ke sesibuyela ke manje, uma sibuye kufanele siyobuyisela izinto ensimini. Ingakho ke sithatha selivele siye ePark ezigospel in the park, siye ensimini yaseYideni la siyobe siphole khona lapha yana kukhala izihlahla. Yeah. Imvelo yonke kaNkulunkulu yila uyibona khona. uDavid ebeyikhuluma incwadi ukuthi imvelo yonke iyamkhomba yena. Besathi uNembezo uyafakaza ngayo. La imvelo lapha yana kudlala izihlahla kunemihosha uyabona imfula lemincane yasePark. Angazi noma ile emine inengenela ensimini yaseYideni kodwa ke ikhona. Kunomoya fresh, yonke into fresh sise Botanic Gardens ngomhla ka31 la sobe sikhona. Asikhale ke ukuthi uqala ngasikhatsini. At 10 o'clock ekseni amasango siyawavula. 10 o'clock. 10 o'clock nje sobe sesiphakathi ensimini yasePark yaseBotanic ePietermaritzburg. Yasimnandi nomasisela bakithi kwiHeaven 101.5 I know ukuthi nihlezi kamnandi nje wathala la kumnandi kakhulu ngasesikhathi kanti ke umfundisi masibeka kanje ukuthi siyePark this time around. So mhla 31 sinemkhuleko eminingi sithi Nkosi malingane. Umkhuleko wethu nje oqala iloyo ukuthi inkosi ayihloniphe ngeweather abazana basentabeni benza isimanga. Ngiyakhumbula ngikhona phela entabeni. Lapha entabeni yes kusenje uvuka sivuka intatha benza isimanga abazalwane bathi mfundisi lento sizoyithatha ukuthi it's just a show. Kodwa sizothandaza. Bayathandaza nje ngazi ukuthi kukhulekela iphasika noma iconference. Oh my God. Njalo ngo6 nje bayathandaza bethandazela iweather number 1, number 2 bathandazela nje yonke into yasePark ihambe kahle ibe lokuthula. So siyayikhulekela kakhulu iweather. Asifuni ilishise, asifuni ilinethe, sifuna libe lihle nje. Usujabulisa usigwili ke ngoba ukhiphe ingoma enje and iyaqala ukudlala emsakazweni ihighway eminye imsakazo akazi idlale le ngoma asike nebe line up uphethe bani iline up yethu yinhle kakhulu asiqale nje ngaye usigwili njengalokhu sesizwa ekhiphe uLozolo olingaka siphinde sibe lapha ya lo siswethu uNomthisibisi naye uzobe khona uNkulunkulu emuhle sizoba noxolisa kwinani. All right. Siphinde sizoba no Andile kaMajola umfundisi ethi liphakanyisiwe. Yes. Mase sizoba lapha ya no
usebe unzuza zita Yeah. sibe uyabona ukuthi simixile nje sithathile from Joy Celebration sasase from Spirit of Praise Yeah. sahlanganisa siphinde sizoba nosiswethu Londiwe ecele kaMasondo Awusuka madoda. from Joy Celebration wakwahlabelela lapha yana ePorters House ngabona ukuthi DJX edideka Yeah. uzobe khona ephakathi kwethu sizoba no Once More 6 Bro. no Once More 6 uzobe khona Ngeke ngisuke kuwe. ethi ngeke ngisuke kuwe bese sizoba noPhumi Mthweni ngithanda lengoma yakhe benojumbo ethi yasho yathi siyohlangana khona le ngoma ethi siyohlangana lapha esha nojumbo enamandla ngendlela emangalisayo Yeah. bese siba simbiza ukuthi it's a living legend yaseMaritzburg ubaba uMvuselelo Buthelezi Yeah. as well as umthokozisi zakwe nabo bazobe bekhona bese sizoba no Ntokozo Ngongoma uzobe khona naye uNtokozo Ngongoma bese siphinde futhi sizoba lapha noPhumi Mthweni from Spirit of Praise then ke sasesiboneka kubabhubesi Yeah. ngoba ababhubesi khona into ayenza lapha kwi-team encane kwi-Clash of the Choirs now sahamba saboleka ubhuti wethu Sibonelo lapha ya bese siyaba noSiyabonga Dlamini uSiyabonga Dlamini ukukuthiwa neGospel Choir yilo ohlawula lengoma ethi iyachitheka njengamanzi Mvuselelo Right. bese sidlula lapho sizoba no MC bethu abazobe bekhona oku uChurch Boy uzobe khona sibe nosiswethu uZama uMadongwe from Kuzalo Yeah. bazobe bewo MC bethu bese sizoba one of futhi living legend yethu futhi yaseMaritzburg ngoba umthokozisi zakwe naye is a living legend yaseMaritzburg. That's right. Mukhulu umsebenzi asewenzile lapha ku-industry naye uzobe khona sibe nosiswethu uLeko Khumalo uNkulunkulu yamsebenzisa ngendlela emangalisayo indumiso elapha kuluyasisi uNkulunkulu uyasebenza ngaye uzobe khona naye ephakathi kwethu then ke ngamafishane nje ukuthi ilineup yethu siyenze sure ukuthi lento asishena last time silapho ukuthi sithatha abantu abasenhlizweni zabazalwane abantu besikhathi yebo nabanye abesikhathi kodwa ngokwasePaki uNkulunkulu namba the ake sisukumise ngabo uma sisukuma kulomshikashiko ngaka olapha ePaki amen. Awu mntwana kaNkulunkulu sisePaki abantu bazobuza ukuthi sizolo siqhubeke siba sePaki mhlawumbe ngomhla ka31 makuphela inyanga kaMeyi mhlawumbe sibeke kuMeyi mhlawumbe into ukuthi nje na next year mhlawumbe ngoMeyi umuntu baqalaze. Yes indaba nje ezimnandi kakhulu ukuthi sisazosukuhlala nje lapha ePaki sizohlala nje na next year futhi sizobuyela khona futhi ePaki kuyo futhi inyanga ka asiyona eyokuqala le gospel in the park ikiyaka yaba khona before